Ngibingelele kubathandi nabalandeli baka Dr. Mkhulu Mngomezulu ngonyama yomsamo. Namhlanje ngithake sixoxe. Ake sixoxe boma ngothobale. Ake sixoxe weyingedla. Ake sixoxe webantwana behlozi. Isizwe siyosidukisa kuze kube nini? So sikhohlisa kuze kube nini isizwe? Ngalezi taputapu esiziphathayo sithi okuthile kungenjalo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngenkanyamba usodumo. Okuyisidalwa umvelinqango thema isidala wayesesabela ukuba siyolawula umkhathi nesimo sezulu. Nase ngiqamba amanga phoba lapha nathi ninamafutha enkanyamba niwathathaphi. Ngoba lesi sidalwa lesi noma sisukuma siphuma esizibeni noma lapha edanyi noma olwandle la suke sikhona sisuka ngefu nemibane esabekayo akekho noyedwa ophila kule ngabantu ongathi wasibona ngamehlo noma uyasazi. Namhlanje seninamafuthaso niwathathaphi. Ngathi ngisho kongqondo onkulu ososayensi abelungu namhlanje kuma museum akukho ngisho isilabi samathambo aso lesi silwane. Namhlanje nithi nidayisa amafutha enkanyamba usana ukudlala ngesizwe bafundisi. Khona izinto ekufuna kusime eqinisweni zazo. Funa sime eqinisweni. Ayikho leyo nto akekho umuntu onamafutha enkanyamba cha. Ngaphandle ke mawunamafutha esilwane sakho oyibizela sona ngenkanyamba kodwa kungesenkanyamba. Akhona amafutha ezilwane ezinyoka ngokwahlukana kwazo kodwa hayi inkanyamba. Ngisana ukukhohlisa abantu. Ngifuna ukukhuluma futhi ngesidalwa esibizwa ngenkosazana yasemanzini. Lesi sidalwa esixube izidalwa ezimbili ngokwesakhiwo somzimba. Ngezansi siyinhlanzi, siwufish. Ngenhla siwumuntu ngokwesakhiwo. Siwumuntu wesifazane nje. Okhanyayo ngoibala. Abelungu ke nabelumbi basilutha. Salutheke ingqondweni. Angisho ukutapa kwenu lokho namhlanje. Ukulutha umuntu ngesisulu ukukhohlisa umuntu umiyengela kokungekho. Basinika basigcisha inkolelo ukuthi lesi sidalo kuthiwa inkosazana siwumlungu. Cha siwona umlungu. Siwumuntu onsundu. Kodwa okhanya ngokwebala. Inkosazana ke lena iye itholakala ezindaweni ezimbili. Iyatholakala ezizibeni ezinkulu ezixhumene nolwandle. Iyatholakala futhi olwandle. Imvamisa isikhathi esiningi itholakala khona. Le nkosazana iyisidalwa naso esidaliwe ezibusa ngokuxhumanisa imimoya ephila ngaphansi kwamanzi nemimoya ephila ngaphezulu kwamanzi. Nase ngiqamba amanga nithi ninamafutha enkosazana. Niqambelana amanga belapha.
ngoba lesi sidalwa ngisho ukusibona kuyinhlahla ngoba bayingcosana abasazi ngamehlo ngokusibona futhi iningi labo kalisekho ngoba liphila isikhathi eside. Kuneyinkolelo eziningi ezikhona ngaso ukuthi uma usibonile sike sikubusise ngokuthi shona okufuna ngikwenzele khona. Inkolelo leyo kodwa esihamba sikhule sikholelwa kuyona engihambe mama nami ngayiprove ngabona ukuthi khona ngoba khona abantu engibazi ababa naleyo nhlahla baceba bakitolodaba sekhe emhlabeni. Kodwa umcebo wabuyama nomuntu engasekho ngoba wayebusisiwe ngokuhlambulukileyo akawuthwalelanga. Uma ulwandle lidudula amagagasi amangaka namathambo ayo engatholakali kalula, amafutha ayo nowathola kanjani pho? Nakhohlisa abantu belapho kwenze njani? Ufika ngisho emakhemesti kubhaliwe ukuthi amafutha enkosazana. Okunye kubomvu kuthiwa amafutha enkosazana, amafutha enkosazana ehlaza, amafutha enkosazana abomvu. Tshena abantu ukuthi yini inkosazana ngoba kuyona inkosazana yasemanzini leni idayisayo. Tshena labantu iqiniso. Usana udlala ngesizwe. Uhlungu ngoba isizwe sakithi izizwe ngisho nalezi kakhulukazi abomdabu baseNdiya bayibonela imboni yokugaya imali lapha kuthina ngendima yethu yokwelapha. Kuthathwa itshele ligqule libe impuphu libekwe lapha emashalofini kuthiwa itshele enhlahla lizokulethela inhlahla uyogeza ngalo kuze kuthi amen. Ama-bath salt ukuthi ugeze nje kube nephunga elihle mawugeza lapho. Kodwa isiwasho esiyisona esisebenzayo ilesi esihlanganiswa nempande ngoba into enamandla lapho umuthi ozohlanganiswa nalesi siwasho kwenzeka imali. Nadlala abantu kwenze njani? Angikho iwashweni sazokhuluma ngazo. Ngilapha emafutheni enkanyamba namafutha enkosazana. Lezi zinto ezimbili engithi kahle isizwe sakithi. Sesikhohliseni isikhathi eside. Ake singene eqinisweni manje. Uyabona inkosazana kungabhubha umhlaba ngamanzi. Ulwandle lungaxapakela lidilize kwasalidla indwale ngoba ngobe kuthintwe into engafanele ngabe iyathintwa. Nibulala nini niwathola kanjani lamafutha lawo? Lithule nje ulwandle ngingangenzeki lutho. Namhlanje sekwaba khona lezi zinto zobuchwepheshe. Eyikhanda zenza izinto kuyitshenti yona leyo nto. Ningasikhohlisi bafuthu. Ayisikhohliseni isikhathi eside bafuthu. Asikhuluma iqiniso, isikhathi samaqiniso manje. Nithi namafutha enkanyamba, niwathatha bla amafutha enkanyamba. Yona lenkanyamba niyayazi yini? Noma nikhuluma nje ngento abanye balale bephuphe inyoka enamakhanda amaningi bese bethi inkanyamba. Bafowethu ningadlali ngathi. Yingakho izazi zasendulo zazihlonipha zithi usodumo ngoba iyona ekwazi mayinyakazisa inyakazisa izulu inyakazisa ukuduma.
lento ekwazi ukuphatha amandla ajule kangaka ekwazi ukontrol umkhathi yonke iphakama ishintshi nisimvula enze yonke into wena ungaba namandla okufinyelela kuyona kanjani bafowethu musana ukukhohliswa umuntu bayithi Ngamafutha Enkanyamba bokwazi ukuthi akakhulumi ngenkanyamba lemvelo ukhuluma ngenye into mayikhuluma Ngamafutha Enkosazana bokwazi akusiyo ngeke eze benayo imemade amafutha ememade cha kodwa zikhona izilwane ezimfuziselo yalokho abazama ukudunga abantu bethi ikhona kusikhona isikhathi samaqiniso manje ake sikhulume iqiniso bafowethu lamafutha ahambe egcwele yonke amakhemist ahambe endlaleka imigwaqo yonke kuthiwa Ngamafutha Enkosazana siwona bafowethu asibuyele eqinisweni yabhodla ngonyama womsamo ngiyeza ngokulandela ngolunye udaba